Angicashile mbulazi ngiyasebenza. Mahlala. Hawu, usuphuza usa nje. Kuya ngokuthi usuku lakho uqale kanjani. No. Bengithi angizokhuluma nawe. Ngibuza ukuthi ya ngempela uzukuhamba yini nathi. Bengafisi ukuthi ube khona usuku nje olulodwa. Cha ngi-right. Efizolo kwamncane usuku lonke lokhu engibuza ukuthi usanele ubuya nini. Cha ngiyabonga mina. Ave kuyisona sivumelwano yini leso? Hayi kunjalo kunjalo impela Mbulazi. Uthi wena umuntu wokuqala engizomtshela uma sengihamba. Hayi bengafisa kuchitha isikhathi nawe kodwa ke uma ukuthi awuzi. Unesiqiniseko ngempela sokuthi awufuni ukuhamba. Hayi. Angizukuhamba Mbulazi. Umsebenzi ungakanani? Uzokwenza uba? Hambani nina niyo-enjoy. Ngizohlala la mina. Sobuya kusasa ntamba. Kulungile ningifica ngikhona. Yebo. Hayi bo Mbali ngangena. Sungenile vele leso indaba. Awungene ngekani mfowethu sothi sengingenile. Vele la ngikuthi ungiphe indlebe la. Ufuna ngicela uphuthume bandla ngijahe emsebenzini. Angisazi ukuthi ngimenzeni uyiminathi. Ngidinga usizo lakho la. Ufuna ngithini mina? Eyakho yonke le nyakanyaka lethi iqale uwena. Cha mfowethu kodwa ngendlela phela ngipintsha la ekhaya. Nje ukuthi sithole indlela ukuthi simthathe simhambise lawo mgabadeli. Hayi Mbali ngiyakucela tata. Simhambise simshonise akasiyona isikhwama sempuphu ovele usilahle noma ikanjani lethu. Wena ubucathi wenzani? Ngiyakuzwa lokho kodwa manje ngiyadinga mani Mbali njengosisi wami phela ukuthi hawu umhlebele njengomuntu wesifazane nixoxe. Sewabantu besifazane manje. Bewabantu besifazane ngathi ukhetha ukulala naye. Awuzongixakela wena. Awuzoze umuntu ongcwele ngcwele la. Ngathi wazi wenza amaphutha sisi. Ngizoyiziba ke lento eshilo ngoba uwena udingo lwami usizo. Wena uze la kumina akuzange kube yimina ohlupha wena. Ngixolisa. Akulungile. Ngizobona ukuthi wenzani. Ngiyabonga. Kamadela kamadela. Phuma ke phuma. Ngiyabani? Ngiyabonga yazi. Ngiyabonga yazi. Hamba. Ngcwa.